Khona insizwa la, kanti kugcwele abafana. Bengithi khona insizwa la, kanti kugcwele omama. Bengithi khona insizwa la ezinde esayithenjwe ushaka, awu kanti lutho. Bengithi khona insizwa la, kanti kugcwele omama. Bengithi khona insizwa la, kanti kugcwele abafana. Bengithi khona insizwa la, insizwa zangempela, kanti khona amafana, kanti khona amafana. Bengithi khona insizwa, kugcwele abafana. Bengithi khona insizwa, kanti khona abafazi la. Akekho umuntu owazi ingoma. Ngithi ngiyalalela, konke kuphuma kushona le. Bengithi khona insizwa, kanti khona abafazi. Bengithi khona insizwa, kanti khona omama. Bafana, ingoma siyashintsha, siyashaywa kanje, siyashaywa kanje. Kulo lonke likaMthaniya ngiyabingelela. Lo okhulumayo njengamanje uPhumlane, umfana kaKhumalo eNquthu eRovini, umfana kaPipi, umfana kaSikhobobo, umfana walapha emadoleni kaMiziyefana. Bafowethu, ngeke nginanaze kakhulu, kulate, kulate, kulate. Ngizwile sekwenzekile, odadewethu sebethe ukuyishukumisa. Njengamanje inkosi kaMaskandi isikhona-ke bafowethu, izonehlisa nehle kahle nekhaya. Naye bafowethu, i-album iyaphuma nge-11 December 2021. Ngicela isupport 130 uma unawo, uma ngabe ungenawo-ke ya uyazi kufana ukuthi kwenzakaleni. Bafowethu, ngizothanda ukuthi ngibonge isupport eninginikeza yona, ngibonge uthando eninginika lona, ngibonge ukuvalelwa kwami kwezinye zey'ndawo ukuthi mhlawumbe wami umculo ungatholakali noma ungadlalwa. Ngibonge lamavukane ukudlalwa kwawo umculo wawo. Ngibonge abantu abazokwazi ukuthi bakutshele ngqo ukuthi sekuyisikhathi manje sokuthi kudlalwe abanye abantu, wena ngeke uze udlalwe. Lowo muntu kodwa usho naye uyahola, uyasebenza, usemsebenzini lo nami enguwo. Ngiyakubonga kakhulu lokho. Ngifisa inhlanhla futhi ngazuthi bonke abavalela abanye abantu, engazuthi iy'mpilo zabo nabo zingahamba iqhubeke kahle, abantu baye phambili. I-double disc-ke bafowethu le engakhishwa nanoma ubani, ekhishwa uPhumlani umfana waKhumalo kuphela emhlabeni wonke jikelele. Ngithi abantu abehleke bahambe baye emakhaya, siphinde sibonane futhi ngonyaka ozayo sisaphila sonke ezweni lasemhlabeni. Ngicela nje isupport bafowethu, oyithandayo akayithande, ongayithandi futhi akayiyeke impela, aqhubeke nale ayithandayo, nalapho alikho iphutha. Njengoba nje ngingumfana onenhliziyo enhle owadalwa ngesipho sobuhle, ngithi nje naye albumini ziwu-20 iy'ngoma. Ngifike ngashintsha igame-ke mina bafowethu la emculweni kaMaskandi. Wangithola kwigqomu, wangithola kwi-hip hop, wangithola kwikwaito, wangithola kuwona wonke umculo uGesbheli, lokho ebekungakaze kwenziwe. So ibona-ke ubukhosi lobo. Bese ngiba umfana nje ovalelwayo, kodwa izwi lami ngiyalibonga ukuthi lime njalo lilwe. Ngiphinde ngibonge umphathi wami babuthwala, ngibonga abafowethu engisebenzisane nabo, obaba abafana njengoDokuzini, ngibonge ubaba uGatsheni, ngibonge uDR uproducer wami, ngithi khuphuka DR. Ngiphinde ngibonge uZenzele, ngibonge uSiginci Masimba, ngibonge nje labo bantu nobaba uThuthukani ongidlalela i-keyboard. Ibona abantu engiphila nabo, ibona abantu engihlezi nginabo. Ngeke ubone mhlambe nginabanye abantu, ikakhulukazi emsebenzini wami. Bakhona abanye engisuke nginabo, kodwa uma ngabe kuthiwa kubala umsebenzi kimi bayingxenye enkulu abayidlalayo ekutheni umsebenzi wami uqhubeke. Ngibonga ukuthi bengangitshela uma ngabe bangangihlomekisi, ngingenzi futhi okungasikhona phakathi kwabantu, kodwa abantu bazi ukuthi konke engikwenzayo ngisuke ngingengedwa, sisuke sibaningi. Ngithi salute, amaholide amahle 2022. Sila esohlangana khona. Imali yokugcina simshaya utshwala lo Iphi imali yokugcina simshosha utshwala lo Iphi imali yokugcina simhlaba utshwala lo. Wena kiphi imali yokugcina simshosha utshwala lo Kiphi imali yokugcina simhlaba utshwala lo. Wena ukuthenga kakhulu mawubona amantombazane amahle, wow ngawazi lapho-ke guarantee iphuma yonke imali. Wena ukuthenga kakhulu mawubona amantombazane amahle, wow ngawazi lapho-ke guarantee iphuma yonke imali. Kiphi imali yokugcina simshaya utshwala lo Wena kiphi imali yokugcina simshaya utshwala lo Kiphi imali yokugcina simshaya utshwala lo. Wena ukuthenga kakhulu mawubona amantombazane amahle, wow ngawazi lapho-ke guarantee ikhipha yonke imali. Ne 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 Hlahla mina ngunqasho kapa kayivutha ivutha ngebhodlela kulabasela ugogo kulesi ngeminyaka ka-80s madoda ngishaya kancane uDisemba madoda ngihamba kancane njengexhegu liphethe udondolo lwalo madoda shona ekhaya. Kiphi imali yokugcina simshaya utshwala lo Kiphi imali yokugcina simshosha utshwala lo Wena kiphi imali yokugcina simshosha utshwala lo Inkinga wena ukuthenga kakhulu mawubona amantombazane amahle, wow ngawazi. Wena ukuthenga kakhulu mawubona amantombazane amahle, wow ngawazi lapho-ke guarantee iphuma yonke imali. Wena ukuthenga kakhulu mawubona amantombazane amahle, wow ngawazi lapho-ke guarantee iphuma yonke imali. Ngathatha uhlanya impela ngangithi ngisalungisa, uyayihlanya ngempela lo muntu. Ngathatha uhlanya impela ngangithi ngisalungisa, uyayihlanya ngempela lo muntu. Ngathatha uhlanya impela ngangithi ngisalungisa, uyayihlanya ngempela lo muntu. Ngathatha uhlanya impela ngithi ngisalungisa, uyayihlanya ngempela lo muntu. Ekhaya kababone nokubabona ukuthi bayini, ekhaya kabezwa nakubezwa ukuthi bayini. Uhlanya ngempela lo muntu.